Hello. Please welcome to my YouTube channel. This is Marco Simkize, a traditional healer. Please watch my video and subscribe to my channel. Today, ngifuna ukukhuluma ibhuku lokulapha. Ibhuku kahle umuntu uyayibonela lona ibhuku. Asisi uzobi isangoma esilapha ngemithi, esilapha ngamakhambi, noma wena uzoba umthandazi ozolapha ngeyiwasho. Umthandazi ke akathwazi. Ngikhuluma isangoma, izinyanga. Ibhuku awunikezwa ugobela kahle ngokusemthethweni. Noma ibhuku awuhambi uyolithenga emakethe lekudayisa khona amabhuku noma imithi. Ibhuku ulinikezwa abantu bakini. Ibhuku umuntu ulithola kanjani? Ngenkathi esephehlweni, ngesikhathi eyothwasa, bakuphehlela kahle izinkamba zakho, bakwenzela kahle lento le osuku uyoyenza, lesiphiwo lesi osukubonisiwe wena ukuthi hamba uyosenza. Mebekwenzela kahle usuku nosuku uyahamba uyothenga ibhuku eliplain elingenalutho, noma unikezwe uma wakho noma ubaba wakho wethonga lo suku ezokusiza. Ngalesikhathi ulele uyaphupha, uyaboniswa kahle uyaboniswa bese uyavuka ubhale phansi. Omunye ke uyabona ehleli kanje, athi ngibona into kanje bese yabuya ayibhale phansi. Umsebenzi wagobela ukuthi mawuvuke nento umbuze, ngoba kungenzeka bakutshengise uhafu, bangakutshengisi ukuphelela kwayo, noma bakutshengise yona igama bangakutsheli lona, noma bakutshele igama bangakutshengisi yona. Bese uyahamba kuye kulo muntu lo osuke ngingamele ngaleso sikhathi, uyombuza ukuthi ngicela ukubuza, ngibone umuthi okanje. Baba, ngicela ukubuza, ngibona impande so. Yini leyo mpande? Yini igama layo? Kwesinye isikhathi bazokutshela ukuthi mhlampe yekhanda, mhlampe yeqolo, mhlampe yeinyawo, mhlampe angeke baze bakutshela ukuthi yani, kodwa bazokutshengisa impande kuphela. Mhlampe bakutshengise indawo ozoyithola kuyona, angeke bakutshengise konke. Lo muntu ongaphambili kwakho ke yena usuke ebekela ukuthi abe guardians kuwena, akugade, akutshengise, abe umhlahlandlela kuwena. Kube uyena okutshelayo ukuthi hayi ke lokho ke mntanami kukanje, noma kusiza ukuthi nokuthi, kuzoya ngokuthi bafike bathini kuwena, noma akuthatha akubeke kuyona lento inje itholakala la kanje. Ubuhle bokuthi usebenzise ibhuku ozibonele wena lona. Okay, asithi manje ngiboniswa lesihlahla lesi. Abantu abaningi bazokutshela ukuthi lesihlahla lesi yisigezo. Umuntu wesifazane uyasebenzisa uma ezolapha inkomo yakhe. Kodwa mekuwukuthi wena uzibonelile lesihlahla lesi, kusuke sekuyimpande yakho, isona ozosifaka ebhukwini lakho, angeke baze bakutshele into eyodwa ngaso. Bazokutshela ukuthi iqabunga lakhona lenza u1 no2 no3, lokhu kwakhona kwenza u1 no2 no3, izinto ezihlukene. Impande yakhona ngaphansi ekujuleni kwakhona yenza ukuthi nokuthi, futhi ungayifaka ey'ntweni eziningi. Unlike umuntu otshelwe mhlampe ugumede ukuthi hayi thatha nasi isihlahla lesi sizokusiza ukulapha inkomo yakho, uzokwazi lokho kuphela ngaso. Futhi ukuthi ukala into engakanani angeke uze wazi. Futhi amandla aso lesihlahla uma kungasisona esakho, ungayibonelanga wena,
angeke azabe nzima njengomuntu oyibonelile okuyimpande yabantu bakubo. Ngoba uma usebenzisa lesi usithase kephi, usithase kaGumede. Ngaphandle mekuthiwa mhlawumbe ugobela wakho bakuyalelile abantu bakini ukuthi hayi wena uzosebenzisa ibhuku lalapha kulowamuzi. Abanye-ke abangoma amanye amathongo awadinga impande zabanye abantu afuna ukuthi azenzele, futhi ngiyakholela ukuthi mekuthiwa wena uzaliwe wabela ukuthi uzoba isangoma noma uzoba inyanga, wabeliwe usasesiswini. Angeke njalo bafuna ukuthi uhlezi usebenzisa impande zabanye abantu. Impande zabanye abantu zizoba yincane kuwena, okuningi lokho abazokunikeza bona. Angeke ize ibe namandla kakhulu uma uyithathe komunye umuntu. Isizathu isiphi? Ingoba ngalesikhathi ngisebenzisa eyami enginikezwe yona mina ukuthi le ngizolapha ngayo. Ngalesikhathi ngiyihlanganisa, ngiyakhuleka, uyabamema. Uthi gogo, mhlawumbe wayini ugogo wakho nomkhulu wakho noma ugogo wakho noma umkhulu wakho lo wakunikeza yona, uyayazi wena, uyazi ukuthi wayinikwa ubani. Gogo ngilapha manje, ngiyayisebenzisa nangu umuntu usefikile, uphethwe yinto ethile nethile nethile. Sengithatha nayo impande yenu le eninginikeze yona ukuthi ngiyisebenzise. Ngiyacela ukuthi kube nina, ucela bona ngoba bayayazi ukuthi babekunikeza yona ngoba izoyilapha leso sifo leso. Bayagijima, bayahlala kuyona, nakanjani lowo muntu uzosinda. Uphinde futhi noma usuhlanganisa enye, uphinde uyabamema, uyabatshela ukuthi nayi impande yenu enanginikeza yona, isebenzeni nina, makube nini eniyisebenzayo, lapho izosebenza. Angeke kufane nempande oyicobelelwe omunye umuntu, oyiphiwe nje omunye umuntu, kunempande yakho yabo oyibhalayo ebhukwini. Ibhuku liphuma kanjalo-ke bafethu, ngokuthi wena thwasa uyayibonela bese yacobelela ugobela wakho noma akugade nje ukuthi hayi ila nala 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 nala. Isebenza kanjalo-ke impande, ngoba ngisho ungalithatha ibhuku unikeze umuntu, uma ukuthi akaphiwe, akaphathisiwe esandleni sakho ukuthi lo muntu uzolapha, angaba nayo igcwala indlu ithi kanje imizi, angaba namabhuku awu-17, uzokuthiwa hayi ngiyile kodwa azange angisize, ayizange iphele into ekade ingiphethe. Yini ndaba? Ingoba akusiyo into yakhe le ayenzayo, akusiyona into yakhe la suke eyenza umuntu. Ibhuku uyayibonela, ibhuku uyazenzela wena lona. Usengagcwalisela ukugobela, kodwa kubalulekile nje okokuqala kufanele kube okwakho osukuvuka wena nakho. Labantu abathi thwasa, abasifa into ezibomvu, abathi gqiza ukuhlala, abathi gaxa ikhumba, abakutshengisa izinto, kufanele bakutshengise bona izinto ekufanele uyisebenzise, izinto ozosebenza ngazo. Khona-ke okunye nokunye okufanele ukuthathe kwabanye abantu, kodwa ibhuku uyazenzela lona. Ngiyabonga, ngicela ukuthi niqhubeke nibukele i-channel yami. Ngisazoqhubeka mengithola isikhathi ngifake. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Kukho konke la ekushoda khona, le niney'nkinga khona, uNkulunkulu athele umusa nomoya lapho. Amen.